Sacela ukubingelela umfundisi baleli bandla. Amen. Amen. Ngibingelela umfundisi NF Biyela. Amen. Umfundisi T Biyela. Umfundisi Elingema. Umfundisi Esithelezi. Amen. Hallelujah. Amen. Bese ngizobingelela ubaba uHlongwane. Amen. Lesimshayele izandla ezinkulu. Mama uHlongwane. Afike nabo siyabingelela bangani. Siyabingelela abazalwane bonke, umfethu Shezi, osisi, obhuti, siyabingelela nonke egameni likaJesu. Amen. Ngelishayele izandla ezinkulu siyabonga ukuthi niyafika abantu abaningi bavakashile njengoba kuvalwe iy'kole asinabo but abazalwane bazimisele. Amen. Ubufakazi obumnandi kangaka. Haleluya. Haleluya. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi namhlanje ngifuna sibheke into ethile ebalulekile. Haleluya. Amen. Into enjani? Ethile ebalulekile. Ngifuna sibheke umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Amen. Umsebenzi kaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi onzima ukunayo yonke imisebenzi ekhona la emhlabeni. Amen. Ungabala umsebenzi mhlambe ka-government, ungabala umsebenzi wamakhosi, ungabala umsebenzi abantu abazenzela wona. Yonke leyo misebenzi inabo ubunzima bakhona. Kodwa kaNkulunkulu umsebenzi unzima kunawo wonke. Yingakho imisebenzi yonke ekhona emhlabeni abantu bayayigijimela, bayayifuna, bayayifunisisa, kodwa akekho ogijimela kaNkulunkulu nofuna kaNkulunkulu ngoba okaNkulunkulu noma unzima kunayo yonke. Cela ukuphinde. Imisebenzi yonke ekhona emhlabeni iney'nselele, ngabe ka-government, ngabe yamakhosi, ingabe imisebenzi umuntu azenzela wona engaqashwanga muntu. Leyo misebenzi iney'nselele, kodwa abantu banjani? Bayayifunisisa. OkaNkulunkulu umsebenzi abawufunisisi ngenxa yokuthi uney'nselela ukunayo yonke leyo misebenzi. Amen. Okwesibili, umsebenzi yonke ekhona emhlabeni, abantu lemisebenzi ekhona bayayihlonipha. Uma kuthiwa uthola umsebenzi ku-government ushawela izandla. Uma uthole umsebenzi noma usebenzela inkosi ushawela izandla. Uma umuntu eyisebenza yena ezakhela yena imali ushawela ini? Izandla. But umsebenzi kaNkulunkulu noma unzima kunayo yonke, idelelwa kunayo yonke imisebenzi. Akekho umuntu oshawela izandla ngenxa yokuthi usebenzela abantu. uNkulunkulu. Uma uqashwe ugovernment abantu bakujabulela bekushayela izandla. Uma uqashwe inkosi abantu bakujabulela bekushayela izandla. Uma uyisebenza ukwazi ukuzakhela wena, ukuzenzela wena imali, abantu bakujabulela bekushayela ini? Izandla. But uma usebenzela uNkulunkulu udatshukelwa, uzudatshukelwe ifamily yakho, uphinde udatshukelwe ngisho abazalwane. Even abazalwane bakudabukela, abazalwane bayakubonisa bakululeke ngoba usuke uthathe umsebenzi obukelwa phansi kunayo yonke imisebenzi noma unzima ukunayo yonke imisebenzi. Umsebenzi kaNkulunkulu. Bonke abantu uma babona befundela imisebenzi, bethola imisebenzi, ukubona lokho ukuthi kuyabajabulisa, kunenjabulo kubo ukuthi ngisebenzele umsebenzi ozoba ikusasa lami, ngizongenza ngihlonipheke ekuphi? Ebantwini. Akekho noyedwa umuntu engake ngambona efundela ukuba isisebenzi sikaNkulunkulu engambona efunda ngenjabulo nangentokozo, ngokuyazi ukuthi lento engifundelayo ayihloniphekanga ebantwini, ibukelwa phansi ebantwini, idelelekile ebantwini. Ingakho nomuntu oyifundelayo uyifunda ngenxa yokuthi uyasacrifice, ulalela uNkulunkulu nomazi ukuthi into engiyifundelayo injani, idelelekile ebantwini. Iya lento yenza ukuthi ayifunde engenayo injabulo nani? Intokozo.
Ingakho noma abantu sebewenza umsebenzi kaNkulunkulu abawenzi ngenjabulo, abawenzi ngesibindi, abawenzi ngentokozo, abawenzi ngenxa yokwazi ukuthi lo msebenzi abawenzayo awufani neminye imisebenzi ebenza ukuthi bahlonipheke ebantwini, bashayele izandla ebantwini, bamukeleke kuphi ebantwini. Amen. Umsebenzi ngicela ngibambele onzima ukunayo yonke eminye imisebenzi kodwa udelelekile kunayo yonke into eminye imisebenzi. Minye imisebenzi iyadusa, lona wenze uyaxeka, uyadelela. Ngike ngalalela omunye umfundisi wayegibele i-truck egitshelizwe omunye ehike omunye ubaba wamgibeza i-truck. Useyambuza lo mfundisi uthi wenza umsebenzi muni? Lo mfundisi ngenxa yokwazi ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu udelelekile ebantwini, awushayelwa izandla ebantwini, umsebenzi ohlekwayo ebantwini, wavele waqamba amanga wathi ngi-security. Wayesethi lo baba umsebenzi owenzayo, mina njengomuntu odriver ini-truck usenze njani? Ngiyokwazi ukuyidablish imali yakhona ngathi ngiphinde kangakanani. Bathi igolama likho lapha. Igolama lithi umfundisi waqamba amanga, wayeqamba amanga. Wayebalekela ukusho ukuthi ngumfundisi ngokuyazi ukuthi umsebenzi odelelekile nobukelwa phansi ebantwini manje akayiqashi ngawo. Uyazenyeza ngawo. Uwenza emfihla into angaphumele ubala eqatsha ngayo. Umsebenzi baba. Umsebenzi onzima kodwa njani? Odelelekile. Ongafuna umuntu. Amen. Khona omunye ubaba useze wawubaba waba umkhulu owabalekela lo msebenzi emusha. Sezwe wamtshela mina bengingamazi ngahlangana naye komunye umfundisi. Uma ngihlangana naye uthi uNkulunkulu wangibiza. Injani? Wayesemusha. Uthi ngenxa yeinselelo nezimo neinkinga neingxaki zakhona nakho konke ngenze njani? Ngadecide ukuthi ngithi ngiyomlalela kusasa uNkulunkulu okwamanje eke ngiyosebenza imisebenzi ezongenza ngihlonipheke ebantwini. Ezongenza ngithola imali ngiphumelele. Lokhu kubeka kusasa mina ngihlangane naye engakawuqali lo msebenzi kodwa unjani? Useze wayikhefu useyadlula emhlabeni. Wawubalekela lo msebenzi ngenxa yani ukuthi udelelekile, ngenxa yokuthi unezinselelo eziningi. Abanye bathi ukusebenzela uNkulunkulu kunzima, kungcono ukulusa inkomo, ukulusa imbuzi nezimvu kunokulusa abantu. Ukusebenzela uNkulunkulu bathi kunzima, kungcono ukulusa inkomo, ukulusa ini, imbuzi, izimvu, nokulusa enye yesilwane ukunokulusa umuntu. Ngoba umuluse abantu, ulusa abantu abasuka emakhaya beneyinkolelo ezahlukeneyo, benama-character ahlukeneyo, benamakhanda ahlukeneyo, benempilo ehlukeneyo, benama-attitude ahlukeneyo, benezinto ehlukeneyo bese kuthiwa labo bantu balusa. Inkomo uyakwazi ukuyinqanda, imvu uyakwazi ukuyitrain ikulandela, but umuntu akafani nesilwane. Umuntu unentando, unama-choices ahlukene, unezinto ayithandayo, unezinto ayifisayo, unekhanda lakhe nje omunye osuke nalo ekhaya. Uma esefikela enkonzweni bese kuthiwa meluse lo muntu. Yingakho-ke ukwelusa abantu kunzima ukudlula iy'nkomo ney'lwane ney'mbuzi ngoba isilwane asifani nomuntu. Umuntu kumele uluse umuntu owaziyo ukuthi omunye ubukela phansi. Omunye unempilo abevele nayo nje ekhaya noma emphakathini noma ekhaya la kuyaziwa lo muntu ukuthi unjani ekhaya. Bese uNkulunkulu akumisela ukuthi wena lusa labo bantu-ke abawu-10 abawu-20 abanamakhanda anjalo. That is the reason ngicela ningabele. Uma ungasubuke ingcebo kaNkulunkulu, u-30% wazo zishawa i-stroke. Niyabafuna? Abantu abangasebenza uNkulunkulu nobabuka abefundisa abaningi bashawa i-stroke. Anezwa? Anokwenza research ngizoyibona. Mina angenzi research ngithi ngijwayele ukuhamba nabefundisa abaningi.
Ibingikhathaza lento ukuthi yini abafundisi uma ngeke esikhawini ubafica beshawe istroke. Uma uya kephi noma kephi kona omunye nje obedumile uhole ibandla elikhulu. Mhlawumbe ngeke nimbone ngisho kumalokuzane kwi-DS ukhona ushawe istroke. Othi DJs nabo bashawe istroke siyabazi ukuthi DJs. Imva abafundisi abaningi bashawe istroke. Wathi niyazi ukuthi bashawe istroke. Heart attack bacabanga kakhulu umzimba umsebenzi kuphethe bacabanga kakhulu. Ukuphatha abantu kunzima kunokuphatha ini. Ukulusa abantu kunzima kunokwenza njani? Lusilwa. Kodwa lo msebenzi onzima kanjalo okwenza ukuthi abanye bakhulu abanye bafile bebulawa ama-heart attack ngenxa yomsebenzi. Kodwa udeleleke ukunayo nomzima kanjalo nomubucayi kanjalo. Ingakho umuzwa wabantu babuza ukuthi uma sengumdala uyoba yini. 99% babala yonke imisebenzi oyithola ku-government oyithola emakhosini abantu abayisebenza yona. 1% uze umuntu ethi umsebenzi uNkulunkulu. Sebenzi ongafunwa 99% wabantu lamhlanje. 1 kunzima, 2 udelelekile, 3 akusiwo umsebenzi okwazi ukuthi ungenisele imali enjalo eningi. Abanye babe bababona befundisa. Ngiyakhumbula nje mina eThekwini bangenzela isibonelo baze bangibuzwa umuntu ongumfundisi umuntu omzalwane odumile osebenzela uNkulunkulu ongathembele uNkulunkulu othembele ezenzana zemhlaba unamabhizinisi uyimele akaphile ngoNkulunkulu emsebenzini kaNkulunkulu. Uma ngimsebenzi kaNkulunkulu wenze njani? Wangeluleka ngokuya ngisabela umsebenzi noma emsebenzini uNkulunkulu abakamthembi. Bathi uNkulunkulu ufuna ukumsebenzela uzophila kanjani nabantwana nengane. Ethi ungitshalela ukwesaba and lento angitshalela yona nami ngike ngababona abantu besebenzela uNkulunkulu baze bafa behlupheka beswele bedinga behamba ngecwathile ezitshekile behamba ngamabhantshi amadala bephethe ikhwama ezindala kunzima empilweni yabo. Manje uma ekhuluma lezo zinto noSathane engikhumbuza lezo zinto nganquma enhlizweni yami ngathi abantu uma besebenzela ugovernment bashawela izandla ngoba bayamethemba ugovernment. Uma besebenzela amakhosi bashawela izandla ngoba babathemba amakhosi. Uma beyisebenza bona bashawela izandla ngoba bazethemba bona. Ngiyomethemba uNkulunkulu okudlula abantu. Okudlula upresident, okudlula inkosi, okudlula umuntu. And since ngaqala ukusebenza uNkulunkulu azange angijabulise. Amen. Akazanga angijabulise. Amen. Zange ngilale ngadlile ifamily yami ngilale ngadlile thuba iswele iyadinga sikhale bese siblame ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Umsebenzi njani? Onzima kodwa udeleleke kunayo. Because that reason akukho noyedwa umuntu ongaba bonke abantu banamaphupho makuthiwa banamaphupho banamaphupho amahle. Kodwa akekho noyedwa ophupha umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi kaNkulunkulu ebantwini asimsebenzi njani. Uma abantu bephumela uNkulunkulu ngake ngezwa kwenye indawo kuthiwa omunye umfundisi waseManchane ephumela uNkulunkulu kuthiwa waphuma ekhaya ngaxala ukuthi yini abantu uma besebenzela uNkulunkulu baphumela ekhaya ngathola ukuthi isizathu hayi uNkulunkulu ebiza abantu ethi abamsebenzele bese yabayeka abahlupheke ngabanakekeli indlela abantu umsebenzi abawuthatha ngayo. Uma uyosebenza uNkulunkulu yazi ukuthi uyosebenza into edelelekile ebantwini, into ebukelwa phansi ebantwini, into egxeka izigxeko ngisho abazalwane. Usebenza kakhulu. Manje uma wazi ukuthi uyosebenza umsebenzi onjalo osekukhona abadelelekile baze bafa, abanye bephuwa baze bafa, abanye asebeshawe izitruki. Ingakho abantu uma behamba kanjani bekhaya njengoba umuntu beyoshaya. Akumele engabe umuntu beyosebenzela uNkulunkulu uyakhala njengoba kungamele engabe umuntu beyoshaya njani. Uma umbona umuntu umeyoshada ekhala usuke ekhalisa ukuthi uzwile and ubonile
umuntu oshadile ehlukunyezwe emshadweni sekuphenduke umamezana waphenduka udade wabo kwamkhwenyana balomba nomakoti nomkhwenyana esenobani nesayidi kamama nesayidi lodade wabo against umakoti aphile kanzima neluleko mase ushada nabantu bamtshela bathi uye kumama onemama uma sephuma ekhaya ebheke lapho esetsheliwe ukuthi ungabuke emuva uhambe ekhaya kanti kube beyendaweni atshelwe kahle kuyo ubezohamba ethokoza ukuthi ngiyaphuma ekhaya ngiyendaweni engcono kunalezi suka kuyo ngiyakumkhwenyana wami umuntu ozongidefend umuntu ozomanami umuntu ozongithwala umuntu ozongivikela ubezojabula ejabula kuyabe umsebenzi yakho ekuyakule ndawo yakho kunjalo umsebenzi yikho ukubona abantu ababili khana mabeli njengoba ubona khana umshado amele kube yakho umsebenzi wakho kula kumele kube yakho amen indlela ababone ngayo abantu bafundiswa ngayo nendlela abantu abathatha ngayo indaba yokushada indaba yalo umsebenzi wakho yonke indaba benza ukuthi abantu masebe yakho benze njani uma usebenzela inkosi awujabuli uma usebenzela ugovernment awujabuli uma ungasusebenzela umuntu ophuwa ngajabuli wa laba okwenza ukuthi ujabule uma basebenzela one ukuthi usebenzele umuntu onjani omkhulu two umsebenzele ngenxa ukuthi mkhulu unamandla uzokunakekela uzokuprovide uzokholela yini into ujabule umsebenzele umuntu omkhulu mase kuthiwa nje wena uqashwe ugovernment uqashwe inkosi yini into engakwenza one uzozuza uzokholela two bantwini uma sengibatshela nje ukuthi ena usebenzela ugovernment uzohlonipheka uthi lo muntu omsebenza umuntu omkhulu ubani omkhulu inkosi nogovernment ngokwamanje ugovernment uma usebenzela umuntu omkhulu uyajabula ngithi uma usebenzela omncane awujabula why akuzukuzuza two akuzukuhlonipheka kuphi ebantwini kodwa uma usebenzela omkhulu uzozuza uma usebenzela omkhulu njani uzohlonipheka ubani omkhulu inkosi nogovernment ubani omkhulu uNkulunkulu nenkosi ubani omkhulu uNkulunkulu nogovernment yini uma usebenzela abantu abakhulu ube namaphupho ujabule kodwa uma uzosebenzela uNkulunkulu uyasaba nehloni kodwa nje uma kuthi uphethe isikhwama sakho udokotela abo uma mhlongano bese hamba esesikoleni ephethe isikhwama sakhe uyazizwa ubona ukuthi uyayizwa lo msebenzi awenzayo uyayigqaja lo msebenzi awenzayo yes umsebenzi uyayigqaja umsebenzi omuhle yini ukuthi uzosebenzela umuntu omkhulu ukunenkosi omkhulu ukunogovernment uba nehloni ungayigqaji kube ungafihla neBhayibheli kube ngathi ungaqasha remember ngenxa yokwazi ukuthi abantu bawudelela kangakanani umsebenzi kaNkulunkulu ngihamba ngiyokhulekela omunye ugogo wayeshawe istroke ngihamba ngifihla iBhayibheli ngifakela ngaphakathi ngifihla ngoba ngazi ukuthi abantu sebangenile abantu abahlonishwayo ngiyazi ukuthi kuhlonishwa izangoma bathandaza uma bengena bathandaza nezangoma abantu bathembele kuzo bayihlonipha sebehambile bayakhona lapha bafika benza izinto naye wazenza nogogo lezo zinto lezo abakholelwa kuzo bangena nabanye abakholelwa kubo abantu abahlukeneyo bakuhlonipheka ngoba into ehlonishwayo emphakathini amathemba ahlonishwayo emphakathini uma seqhamuka mina ngenxa yokuthi ngiyazi ukuthi udeleliwe umuntu osebenzela uNkulunkulu akahloniphekile umuntu osebenzela uNkulunkulu
ngenxa yokwazi lokho ngangena iBhayibheli lami ngilifihlile ukuze abantu bengangiboni ukuze bangangideleli. Mangena uma ngena nala ekhaya ingane yakhona ngathi ngize lapha ngizobona ukhokho 2 yakho la ngifuna ukumthandazela yanganginaka ngisho naye vela thamba umbone kule yami. Ngahamba ngedwa ngiphethe kuphi kuleyo ndlu ngiyabe umuntu ogula wala ikhaya ingane la ekhaya efika izangoma yasukumela phezulu kade efika abathandaza yasukumela phezulu uma sekufike mina avela athi kule yami ngiqhubeka nomsebenzi umsebenzi onjani odelelekile ngahamba uma ngifika khona ngiyakukhumbula ngafike ngavula incwadi kaIsaiah chapter 1 chapter 53 othi wabe thatha ubuhlungu bethu wayithwala izifo zethu sathi thina udeleliwe uNkulunkulu ebehlushiwe wabe thatha ubuhlungu bethu wayithwala izifo zethu ngemvimbo yakhe saphilukiswa isijeziso sasiphezulu kwakho ukuba sibe nokuthula. Ngathi uma ngiqeda lokho ngambeka isandla lokho ngathi wegqoka uzophila wakhala engakhaliso ukuthi ngithi uzophila ekhaliso ukuthi uyitshela ukuthi angazi ukuthi usesimene esibucayi kangakanani njengoba seshawe isibhuku. Ngambeka isandla logogo ngathi in the mighty name of Jesus imimoya emshaya istroke yavele yadlikiza. Ngathi in the mighty name of Jesus wanyakaza wadlikiza uma ngiqeda ukumthandazela ngaphuma ngahamba. Ngahamba ngaye kwenye imvuselelo sasina. Uma ngibuya lemvuselelo ngaphindela ngayakhona wayengakhuluma umlomo ubuke eceleni. Ngathi uma ngingena uma khuluma nami ethi mina gogo uzongibona ukuthi ngiyabona uyaphila manje. Uma sethi uyaphila ngathi mina uyangibona wathi uyangibona lo gogo lowo wafakaza ngoJesu lo Jesu engaya kuye nginehloni ihloni lalingadalwa ukuthi amandla kuNkulunkulu lalingadalwa ukuthi amandla kuNkulunkulu awekho lalidalwa ukwazi ukuthi abantu umsebenzi kaNkulunkulu abakholelwa kuwo. Manje uma ngwenza ngazi ukuthi ngwenza abantu abanjani abangezokumukela abangezokwenza ukuthembela entweni engiphethe intedelelekile. Uma uzosebenza kuNkulunkulu umsebenzela umsebenzi odelelekile ebantwini kodwa oyolo nesolution la umsebenzi yonke isihluleke khona la usizo lwabantu lovela khona. Cela uphinde umsebenzi odelelekile ebantwini khona ehloniphekayo ebantwini. Uma lehloniphekayo isihlulekile yila khona abantu bosizakala khona. Wona umsebenzi odelelekile. Engakhetha uDavide ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni usizo lwami luyovela bese ethi livela kuphi? Lovela kuJehova olizizwe. Uma abantu sebehlulekile kuwonke amathemba akho nemhlabeni usizo lwabo lovela kuNkulunkulu lo nguye uphambili lo ongakuyo igugu lo nguye abami nababambelele kuwo. Uma sebehluleka konke amathemba ithembe lokasiza. Okay. Ngaphambi kokuthi nje sivale ngoba ngifuna isithathe isikhathi eside. Ngicela sibuke ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi onzima ukunawo wonke umsebenzi. Kodwa umuntu owenzayo kumele azazi zonke lezi zinto ukuze akwazi ukumelana nazo. Awenze umsebenzi kaNkulunkulu ngani? Khona umuntu umfundisi ngeke ngakuzwa kaningi angazi mhlawumbe ngeke ngakuzwa. Ngizofaza ngeke ngakuzwa. Uthi uma exoxa omunye umfundisi ngambona esho uthi sengize ngaphelelwe isikhathi eside mhlawumbe manje ngize iminyaka eminqwaba kusebenza uNkulunkulu. Kodwa njalo uma ngimile ngizosebenzela uNkulunkulu ngiyasala. Njalo nje uma ngizoma phambi kwabantu ngisebenzela uNkulunkulu ngenze njalo. Umbona udokotela emphambi kwegumbi esapho. Umbona uthisha emphambi kwengane esapho. Umbona umuntu enza umsebenzi awuthandayo nawukhuthalela esapho. Bathi njalo. Nemizweni nomfundisi mhlawumbe ngeke namuzwe obekhuluma ngokuthi umsebenzi kaNkulunkulu awujwayeli kuze kube namhlanje njalo uma ngizoma kusho ukuthi wangifika endleleni kwesapho. Umsebenzi kaNkulunkulu wenza kwesapho. Kumele kube njalo bafethu.
umsebenzi womuntu omkhulu, umsebenzi omkhulu kunayo yonke eminye imisebenzi. Umsebenzi onama-benefit ozowabona uma sekukhombisa wona. Abantu imisebenzi ababhenefithisayo emihle nemikhulu bayenza bejabula, but owakho mkhulu kakhulu uney'thembiso ey'nkulu kunalezi ey'tholakala ko-government, ey'tholakala emakhosini, ey'tholakala ngokuyisebenza. Unama-benefit ayisazokhombisa wona, but lowo msebenzi kuze kube namhlanje abantu bathi bawenza ngokwesaba. Iqiniso kumele wenjani? Ngabe siwenza kanjani? Ngabe siwenza ngentokozo. Awuvulele sibuke incwadi yamaHubo 100 verse 2. AmaHubo 100 verse 2 akhona ukuthi lo msebenzi noma unenselelo, unezimpi, unama-opposition, udelela ubukela phansi, abantu abawenzayo akumele bawenze ngokwesaba ngenxa yokwazi ama-benefit akhona nokwazi ukuthi lo msebenzi abewenzayo mkhulu kunayo yonke imisebenzi, nama-benefit akhona awaphakade. Nomsebenzi abawenzayo umsebenzi womuntu omkhulu kumele ngabe uma besebenzela lo muntu omkhulu abamsebenzeli ngokwesaba, abamsebenzeli ngehloni, abamsebenzeli ngokuphatheka kabi, abamsebenzeli ngokungathi baphoqiwe. Njengoba abantu benamaphupho okusebenzela ugovernment namakhosi, kumele abantu bebanamaphupho okusebenzela umuntu omkhulu wasezulu. Ngenxa yokwazi ukuthi uNkulunkulu bafethu uyavuzana. Sasengikhombisela ukuthi njengoba usebenzela amakhosi, usebenzela ugovernment, uNkulunkulu bese beyakuvuza. Akusilo ize ukusebenzela. Noma before sikulela awungiqalele lapha. Verse 2. Man. Awuvulele kwabaseKorinte bokuqala 15 verse 58. Sizobuya. Nasiqale sibuke lokho ukuthi njengoba abantu abasebenzela amakhosi asemhlabeni, ogovernment asemhlabeni, abantu abayisebenzelayo bayazuza. Kanjani ukusebenzela uNkulunkulu? Amsebenzeli for ease, amsebenzeli ukuthi akuthole lutho, amsebenzeli ukuthi akuzobenefit. That is the reason njengoba uqashwa ugovernment uqashwa ngokuthi ujabulele umvuzo. Kumele ngabe uqashwa uNkulunkulu uyajabula ngoba uyazi ukuthi ukhona umvuzo. Amen. uNkulunkulu amsebenzeli ngathi lutho. Amen. Chapter 15 verse 28. Verse 58. Verse 58. Ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo, yibani ngabagxilile. Ngicela nibambeke la. Angithi niyabona lapho ukuthi akhulunywa nabefundisi. Akhulunywa nani? Nabaholi bebandla. Ukhulunywa nabazalwane bonke. uPaul lo ubhalela abazalwane bonke ukuthi noma usebenza umsebenzi wasemhlabeni, usebenzela ugovernment, usebenzela bani, inkosi, noma uyisebenza wena, kodwa yenze njani? Yenza nomsebenzi kaNkulunkulu. Akakhulumi nabantu abawenza full time, ukhuluma nabazalwane bonke abazowenza yize benemisebenzi yasemhlabeni abayenzayo, kodwa kumele bamsebenzele uNkulunkulu. Uzobona ukuthi athulile lokho. Uthi-ke bazalwane bami, number 1, yibani ngabanjani? Abagxilile. Abanjani? Abangaxegiyo. Abangaxegiyo. Ngamanye amazwi abanganyakaziseki. Amen. Abangashukunyiswa. Amen. Ube umzalwane onjani? O-strong. Ungapheshulwa imoya, unganyakaziswa izimo, ungapheshulwa izimo, ongawiyiswa phansi. Yiba umzalwane onjani? Ogxilile, ongaxegile. Ukuze uma kufika izimo zomhlaba sezenjani zingakwazi ukukususa, zingakwazi ukukunyakazisa. Kodwa-ke lana uzobona ukuthi lokhu kugxila nalokhu kuqina kuqondene nani? Umsebenzi kaNkulunkulu. Bazalwane. Ukuthi njengoba abantu umsebenzi kaNkulunkulu bewudelela bewubukela phansi, uma niwenza nina wenzeni ningabagxilile abaqinile ukuze labo bantu banganyakazisi uma seniwenza. Ibani ngabanjani? Abanjani? Abavame njalo emsebenzini. Abavame njalo emsebenzini wenkosi. Ukhuluma nobani lapha? Nabaholi. Ukhuluma nani? Ngakho-ke bazalwane bami, uthi abazalwane ababe ngabantu abavame kuphi? Emsebenzini wenkosi. Ababe ngabantu abanjani? Abavame
emsebenzini wenkosi. Kodwa ngenxa ukwazi ukuthi lo msebenzi wenkosi uney'nselelo, unezimo, uyadelela ukubukela phansi, uyabaluleka ukuthi before wenze iningi abantu abanjani, abaqinile, abagxilile, bangaxekile. Because awukwazi ukwenza ngempumelelo lo msebenzi uma ungagxilile. Kunema-challenges azokwenza uyeke, azokwenza unjani, uyeke ngoba ubukelwa phansi, uyadelela ukwenza umsebenzi. Ukuthi ukwazi ukwenza ungawuyeki, wenza ugxilile, wenza uqinile, wenza uhlonyisiwe. Zazi zonke lezo zinto uzuma usuhlangabezana nabantu bebuka ngale ndlela, bekhuluma ngale ndlela, kusebenzisa noma uNkulunkulu. Ungawuyeki ngoba ukwenza unjani. Abavame njalo, abavame njalo musukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokusashawela izandla, noma kuthiwa usuyaxekwa, noma kuthiwa unjani, usuyadelela, noma kuthiwa usunjani, ubukelwa phansi. Abavame njalo. Ingakho ethi baba ugxilile uqinile ngoba ngeke uzukwazi njalo. Unjalo ngeke usebenze kumuntu onjani, ongagxilile ongaqinile. Nabantu abazokuhleka uvele, abantu abazokhuluma kabi uvele, abantu abazokutshela ukuthi kuko abantu babesebenzela uNkulunkulu, buko baze bafa bempofu uzovele. Nabantu abazokutshela ukuthi osifana babenje behlelwe into ethile bawa. I remember one day ngishumayela kwenye indawo, maybe sekwaphela iminyaka inqwaba ngangithumela kwamabhenzi. Abanye omama bathi enangiphethe umlilo wamaphepha. Bantu ababesebenzela uNkulunkulu njengami, lowo mlilo wavuthwa wacisha. Wathi umesho njalo, ngakho sithawule bakhuluma kumuntu wayegxilile, onganyakaziswa amazwi abantu. Onganyakaziswa izenzo zabantu. Sengangavukelwa abantu abaningi, ngathi ngavukelwa ngisho bazalwana abantu okuthiwa basindisiwe, bangivukela bakhuluma kabi ngami, igama lami balipenda, kodwa namhlanje ngimile ngoba bayakwenza umuntu ogxilile. Nyakaziswa izinto. Ayikho into ongayikhuluma against igama lami. Ayikho into ongayikhuluma online ngegama lami engangisusa ngoba uzobe uyikhuluma kumuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu kanti ugxilile. Ayikho into engihlekisa. Into engiyazisa. Ayikho. Unjalo wekusebenza uyagxila. Ngoba sengibalele inselelo zalo msebenzi. Uzoba umzalwane ozokwenza lo msebenzi, kumele uwenze umzalwane ogxilile. Abavame njalo emsebenzini wami wenkosi. Uzowenza-ke njalo umsebenzi wenkosi phekwazo zonke izinselelo uma kuwukuthi umuntu ogxilile oqinile. Bese thini? nazi ukuthi ukusebenza uthi nazi yithani niwenza lo msebenzi ninolwazi ukuthi ukusebenza kwenu nisebenzele uNkulunkulu kunjani. akusilo ize enkosini. Igama elithi ize lisho ukuthi in vain, awusebenzele uNkulunkulu ungatholi lutho. Amen. Amen. Niyamkhumbula uPetru ebuza uJesu ethi sishiye konke sakulandela siyakuzuza. Wayebuza ngama-reward ukuthi abantu uma besebenzela amakhosi bathola ama-reward, uma besebenzela o-government bathola ama-reward, uma bayisebenzela bona bathola ama-reward. But thina ngokusebenzela uNkulunkulu siyotholani? Yini siyithola? Uyabaphendula uJesu uthi akekho umuntu ongashiya into zakhe abeseyayibala, abala ifamily yakhe, abala umndeni wakhe, abala abantwana, abala izinto zonke, ayishiye ngoba ethi usayosebenzela uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Uthi angamukeli okuphindiweyo kuleli lizwe, bese kuzothi ezweni elizayo uphinde phakathi ama-rewards. NgokaNkulunkulu umuntu osebenzela uNkulunkulu kuleli lizwe kumele avuzwe ngokuphindiweyo, bese kuzothi ezweni elizayo kube yini? Impilo yaphakade. Awuthi ngokubuka incwadi kaDaniel chapter 12. Ubuka ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu unama-reward, akusumsebenzi wenza ungatholi lutho. Chapter 12.
Verse 3. Verse 3. Chapter 2, verse 3. Umsebenzi omkhulu oney'thembiso ey'ngaka uwenza uzobona kumele wenze ngani ngehloni ngokwesaba. Akumele wenze ngani ngokuphoxeka. Kumele wenze ubuhlungu saba ngokukhombisa kumele wenze kanjani. Kukhona lezo. Ya, wazi. Verse 3. Abahlakaniphileyo Yes. bayakukhanya njengokukhazimula kwesibhakabhaka. La kukhulunywa ngento esazobona. Ngithi yazithi uma kuthiwa bayo Amen. i-future tense, i-promise le. Amen. Kuthiwa abantu abahlakaniphileyo bayokhanya njengani? Njengokukhazimula kwesibhakabhaka. Ngokuqala lokho. Amen. Imivuzo yabantu abahlakaniphileyo. Amen. Abantu abahlakaniphile basazokhanya njengani? Njengokukhazimula kwesibhakabhaka. Ukukhazimula kwesibhakabhaka. Uhlakaniphile naye lokuzana amalwatha akho. Amen. 2. Nabaphendulela abaningi ekulungeni. Abasebenzela uNkulunkulu bephendula abantu bebaphendulela kuphi? Ekulungeni. Bazokwenza la. Njengezinkanyezi. Bayokhanya njengey'nkanyezi enjani? Kuze kube phakade. Kuze kube phakathi kunemvuzo yaphakade. Sebenzela uNkulunkulu ebantwini. Amen. Phendulela abantu ekulungeni. Amen. Kunomvuzo waphakade. Uzobe ukhanya njengey'nkanyezi phakade. That is a promise. Amen. Sebenza uNkulunkulu. Nazi ukuthi ukusebenza kwenu enkosini akusilisi. Akusilisi ukusebenza uNkulunkulu. Kunama-rewards. Lana sitshela ukuthi i-reward yakho njani? Yaphakade. Kuze kube phakade. Ngithi kusho njani? Kuze kube phakade. Uma usebenzela ugovernment uthola i-reward yaphakade. Uma usebenzela inkosi uthola i-reward yaphakade. Uma usebenzela wena uthola i-reward yaphakade. Yonke into oyizuzayo kulo mhlaba asiyaphakade. Ingakho ethi uJobe ngafika ngiyize emhlabeni uma sengimuka zonke into engizuza emhlabeni ngiyomuka ngiyize yasala. Ngakho ethi umhlabeni amagugu onke alelizwe ayosala emathuneni ngenkathi ufa into zonke zakho ziyasala emhlabeni. Amen. Umuntu osebenzela uNkulunkulu kuphela elithi iBhayibheli babusisiwe abafayo befele enkosini ngoba imisebenzi yabo njani iyobalandela. Umsebenzi owenzela uNkulunkulu kuphela ukuthi umuntu le emhlabeni udlule nawo kulandela. Amen. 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 Sebenza uNkulunkulu kuphela onama-rewards aphakade. Amen. Akusho mina kusho iBhayibheli lakhe ngakho uJesu mekhuluma uthi enanakelelani musana ukusiza abantu abanjani abanamandla ngoba nabo bazonibuyisela bazomsiza. Uthi siza iy'ntandane nabafonakazi nabantu abampofu abantu ozothuma ubasizile bangabuye bezokukhokhela. So lithi umvuzo wakho uzoba mkhulu kuphi? Ezulwini. Okusho ukuthi ukusiza abantu usebenzele uNkulunkulu umvuzo wakho akusiwala emhlabeni ozowushela emhlabeni. Umvuzo othi noma udlule emhlabeni ufihle ngaphesheya. Amen. Kunomvuzo waphakade. Sebenzela uNkulunkulu. Amen. Umvuzo. Amen. That is the reason ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi unenselelo nobunzima ney'nkinga ey'ngakanani. Kumele ube namaphupho wenze ngani nenjabulo nentokozo okuyazi ukuthi usebenze onomvuzo waphakade. Akusikize bafika akusiki. Amen. Wazi ukusebenzela uNkulunkulu wathi akwazi. Qala usebenzela uNkulunkulu ngani kwaku-2004. Amen. Nayo lento esizofika. Ngaba nama-challenge nenselelo ngisaqala but dabuma ngimlalela uNkulunkulu lawo ma-challenge uNkulunkulu ayongiphakamisa waqhamuka ngisho abelungu engabazi bezongisapota. Amen. Bezongenzela izinto Amen. ngoba akusilize ukuthi uJesu kuleli izwe bothela okuphindile bese kuzothi phakade bathole ini kuney'thembiso zakuleli izwe kube ney'thembiso zaphakade. Umsebenzi onjalo kumele uwenze ngehloni uwenze ngehlazo ungabi nandaba nokuthi abantu bakubukela phansi kangakanani. Kumele wazi ukuthi abantu bakubukela phansi ngenxa yokungazi wena ngokuya phansi kumele wenze ngani hhayi ngehloni nehlazo. Awufuni incwadi yabaseGalathiya 6 verse 9. 6 verse 9. 6 verse 9. Uyasivulele
Hebrew 6 verse 10. Galatia 6 verse 9. Hebrew 6 verse 10. Hebrew 6 verse 10. Yes. Yes, yes. Ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile. Mani. Kuyenzeka umsebenzela ugovernment angakhulile. Yenza. Akekho abantu bekhala ukuthi ugovernment akangiholelanga. Batoyize bethi imali yakhe akayifakanga. Akwenze? Bengayifakanga kuyatoyizwa. Batoyize.Thi imali akayifakanga. Amen. Noma ifakile kuthiwa enakayifakanga ngendlela sisebenze kakhulu thina wasinika encane sifuna increase. Ngoba basuke bebona ukuthi ugovernment akabanga nokulungiswa. Ubenjani ugovernment? Ube ngongalungile. Abantu basebenza kanzima abanika imali encane. Basebenza wangabaholela. Kade nje ngilalele lapha ngani kwaSasa ngazi bekumuphi unyaka. Ngafika kwaSasa kuthiwa abasebenzi kwaSasa ngoba ugesi awukho. Ugovernment ukweneta uEskom. Usebenzile uEskom ugovernment wangamholela uEskom. uEskom avele wavala ugesi kwaSasa. KwaSasa bathiwa kusetshenzwa namhlanje ugesi unjani? Awukho uEskom uvalile ngoba uEskom usebenzile kodwa ugovernment wenze njani? Akakwenzanga ukulungisa ugovernment. Abekho abantu abasebenzela amakhosi angabakhokheli. Amakhosi angabakhuphulela imali, engabaniki njengokusebenza kwabo. Kuthiwa-ke njengoba kukhona abaqashi basemhlabeni esikwazi ukusebenza kubo bekhombisa ukungalungi, bekhombisa ukungasipholele ngendlela engangamandla ethu. Abantu bangathiwa siyahleba la. Bonke abantu abasebenza la emhlabeni abaholi ngokwendlela abasebenza ngayo. Khona umuntu okwazi ukusebenza abe linesi. Asebenza kanzima uma ephuma khathele ubonje lo msebenzi awusebenzile kumele ahole u30,000. Kube khona umuntu oyidlalela nje office edlalela ngepeni avela hole balini 35,000. Lona kade bubula umehola avela hole malini. Ahole 4,000. Ma-hours maningi but imali iphansi. Yezwa ukulungiswa akukho. Bathi abaholi imali abayifanele abanye abaholi nje ukuhola. Thola abantu abasebenza la abathiwa bavolunteer. Abaholi imali khona ngoba yini ungalungiswa. Kuthiwani kodwa uNkulunkulu? Ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile. Kodwa-ke uNkulunkulu akasiye onjani? Ongalungile. Akukho ungalungile. Awukwazi ukumsebenzela bese wenze njani? Ungavuzwa. Awuqhubeke kulizwe. Ukuba akhohlwe umsebenzi wenu. Ukuba akhohlwe umsebenzi wenu onjani? Nothando analibonakalisa Nothando nalibonakalisa ngakulo igama lakhe. Uma wenza izinto zothando eyiveza uNkulunkulu, eveza igama likaNkulunkulu ebantwini, wenza umsebenzi kaNkulunkulu ebantwini, uthi uNkulunkulu akasiye ongalungile ube lo msebenzi onjani? Awukhohlwa. Uthi usuqedile ukwenza uNkulunkulu aqhubeka ukukhumbula. Ingakho kuthiwa umusudlule emhlabeni babosisiwe abafele enkosini imisebenzi yabo yobalandela ngisho ngale yalo msebenzi wawenza usemhlabeni usuke usakhonjwa. Sukusenawo sukusakulandela nomvuzo wakho ukulandela phakathi. Amen. Akasiwani afana nopresident afana namakhosi afana nabantu bonke abasemhlabeni. Into yenzela uNkulunkulu akayikhohlwa. Umusebenza umuntu njalo kumele umsebenzele ngokusaba ngehloni.
Awusibona lokho zathi usufuna eGalatia Yeah, verse 10. verse 9. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle. Ningakhathali ukwenza ini? Ekwenzeni okuhle. Ukwenzela abantu okuhle. Kusebenzela uNkulunkulu. Celani bami, uNkulunkulu umsebenzela hayi ngokusiza ubani. uNkulunkulu akanaso isidingo. Amen. Uphelela akanaso isidingo nje sona. Amen. Usebenzela uNkulunkulu ngokusebenza ebantwini. Usebenzela uNkulunkulu ngokusiza abantu. Ingakho uJesu ngangilambile. Benze njani? Angiphanga ukudla. Ngangomile, awuphuzisanga. Ngangisejele ngisentongongqondo, awuhambi. Sebeyabuza ngosuku lokwehlulela ukuthi sakubona nini inkosi? Ulambile sangakuphi ukudla. Womile sangakuphuzisa. Usetilongweni usejele sangakuhambela. Uthi lokho eningakwenzanga kwabancinyane emhlabeni anikwenzanga kini. Amen. Okusho ukuthi into oyenza kubantu uyenza uNkulunkulu. Into ongayenzanga ebantwini benesidingo awenza uNkulunkulu. Usebenzela uNkulunkulu ngokusebenzela ebantwini. Uthi uNkulunkulu uthena ufuna Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle. Ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifanele. uthi uma wenza okuhle ebantwini ngesikhathi esifanele usazovuzwa. Uma singadanganga. Amen. Sebenza uNkulunkulu nenselelo okumele ingavumi ukuthi udangane. Amen. Mavunza ukudangalisa zikuyelisa. Hayi abantu ngasizile mina ngibanakekela abantu kodwa abantu bayisa abantu bayadelela abantu abanendaba angisenyabayeka mina. Madangana. Amen. Yebo wenza kuhle. Ngoba ngesikhathi esifanele uzovuzwa. Kodwa uma eligama lithi uma lisho ama condition. Uthi uzovuzwa uma if condition. Ekwenzeni kwakho kuhle ungadangalanga. Wawudangala kunenselelo. Wesizwe. Amen. Wenza okuhle ebantwini kunenselelo. Amen. Amen. Mina ngeke ngasiza abantu engasizayo wonke. Amen. Kodwa ngeke ngiyeke ngokusiza abantu ngenxa izolo usizo wonke. Bakhona abantu abadinga impela abakusiza wonke. Ngeke ngiyeke. Uma ngisiza umuntu izolo ngathola ukuthi unsonsi, kusasa uma qhamuka nesidingo ngizomsiza. Ngeke ngisho lena hayi wonsonsi laba. Khona bangeke ibonsonsi. Khona udinga ngempela. Ungadangala. Umuntu osuza umuntu wasiza unsonsi kungabe usudangala usuye ukusiza abantu. Uzokunakekela abantu. Ukuba nomusa abantu. Ukhombisa uthando abantu. Ngenxa ukuthi izolo usiza umuntu wathola kathi ungakunjani ebonsonsi. Excellent. Hayi nayenza kuphinde ngisiza abantu. Abantu bayahluka. Asibobonke abantu abahlukayo. Ayingahluka futhi. Manje abantu bonke bafaka esakeni lonke baxesha abantu. Isibuye iphinde ngisiza abantu. Uma ungadangala. Amen. Isenzele uNkulunkulu unenselelo okumele ukwazi ukumelana ungavumi ukudangala ngoba kuthiwa if ungadangala uyothola umvuzo ngesikhathi esifanele. Khona isikhathi esifanele. Hayi sikhona. Mina ngumfazi mina ngisho mayini ngiyafakaza ngiyatestify. Amen. Testify. Ukuthi yebo bafethu. Mamhlongwane ngeke ngasebenzela uNkulunkulu umese ngiholela uNkulunkulu. Wayengiholela ngendlela engingayazi. Kwavele kule imvula. Abantu bonke bawucatsha ukuthi imali inqabe amaphepha. Amen. Bengivela uma ngifuna imali ngithole ngisho i-10 abantu bekhona. Uma ngifuna imali ngene esitolo ngifice ingamaphepha abantu beca ungazi ukuthi kwenzeka kanjani. Ngihlala eJohannesburg uqhamuka umuntu engingamazi abuza ukuthi khona into oyidingayo. Ngithi yes anginike izinto. Amen. Benathi le ntombi izongitshela bengingenela wena ama-1000. Amen. Le ntombi ikweleta isibhedlela uma ithi yasikhokha bavele beyibuyisela back imali yakhe. Bethi yonke imali bese siqala ukukhokha ama-1000 lawo siwabuyisa back. Ungene imali ezibakubani ko 15000 sithi sangene kungene imali inqwaba esingazazi ukuthi lezo imali zikanjani ngoba sithethe imali besilindele nathi siphinde ngene ezinye singasazi. Amen. Kuze kube namhlanje aze ngiyibone mina ngiphansi ukudla ngilala ngakhe nefamily yami ngithi Amen. Lena ngone tsimani. Yebo ngabe bhalela abantu tsimani. Sibenze uNkulunkulu lesenjani. Lena bandla bandla ngiyakubona telephone saqala leli bandla. Ngitshela ukuthi mina ngeke ngiyakubona. Ngiphila kanjani? Yasebenza. Nesosi inkani.
Ngilekele odadewethu basebenza nakho online Yeah. bangikhokhela. Yeah. Basebenza bonke odadewethu abondliwayo nayifebelana endliwayo bathi siyaphila. Phila kanjani? Sebenzile uNkulunkulu. Umuntu oNkulunkulu uneyindlela zokubantwini zokusebenza ukukhokhela. Singizwe ukusebenza uNkulunkulu. Noma sibona nje simile thina, simile ngefemini. Simile ngamuntu. Angimile ngisho nangebandla nanti ibandla lizomtshela. Alitshela ibandla ukuthi ninganginiki ngisho isenti until ngikhulekele ngithole imphumelelo ngithole imali kuyimali iqalise umbuso. Ngiphila. Athi nasifuna phela inyanga into ngikhokhela imali ukuthi ngisebenza kuyo. Athi buku ngiyaphila. Athi nonke ngalazi lento ukuthi angiphili ngayo. Basebenza babuhlungana mase ngiqeda basebenza epheleni kwenyanga umuntu alethe 10 rand. Mina ngubaba nginabantwana nomfazi nabantwana ngaphila ngo 10 rand. Bathi angiphili. Ngiphila kanjani? Uyibuze lo. Senze uNkulunkulu futhi akusinto okujatshukela. Sinto ukukhalela ukuthi yazi ngizwa uNkulunkulu kuzoya. Into okumele ushaye izandla nje ukuthi uqhashe ugovernment, uqhashwe yini inkosi, ngoba uyazi uqhashwe umuntu omkhulu. Ungasiyo malungile. Ungakhohlwa ukusebenza kwenza kakhulu. Nothando lokubonakalisa ngakuye igama lakhe. Akhohlwa. Sebenza umenzele wona ukuvuza kuleli lizwe bakuvuza nasezweni zakho. Yesu mfethu. Amen. Sebenza uNkulunkulu umsebenzi ubalekile lokho uNkulunkulu awufela. Umsebenzi oliko. Ufuna ukuthi umsebenzi ubaleke kangakanani ngokwama sacrifices enziwe ukuze uqaleke lo msebenzi. Usho ukukhuluma lo msebenzi. Awukhona wodwa umsebenzi ngoba kwasacrificewa ngawo la emhlabeni nje government ngisho inkosi ongadlula umsebenzi kaNkulunkulu because uNkulunkulu wasacrifice ngento eyodwa wayenalo uziqaleke lo msebenzi. Kubaleka kwakho lokho kukhombisa ukubaleka komsebenzi kaNkulunkulu wakho ukuthi kubaleka kangakanani. Lo msebenzi ngolo kumele ukuthi uqashwe uNkulunkulu kuyamamatheka. Yajabula. Sekuqalile nje bafethu abantu abawubalekela umsebenzi bawubalekela bethi phela bekhomputha buko sibanibani bafa bempofu besebenzela uNkulunkulu buko sibanibani bafa beshawe yithroat ngathi ngiyakuwo manje abanye bangibuka seniyadla ithele zokulalela ngalalela ngangizama ukuyithola phansi bazama ukuyithola phansi ngalalela ngibe ngibona ubungozi namarisk akhona ngathi uNkulunkulu government enkulu lenkosi akasiyo ngaloleni ngempela ngiqala manje ngezinjalo ngimthelile ukuthi uma ngimemeza imali mamhlokana uma ngimemeza imali ngelithi baba angimemeza lesontweni bazongitshela lesontweni hayi uma ngimemeza ithi baba abangalalela uNkulunkulu ingathi uJesu funani umuso wami qala nokulunga kwami funani umuso kaNkulunkulu qala nokulunga kwakhe abesethi khona konke lokhu konezeba kimi but iprinciple yini ukufuna umuso kaNkulunkulu qala nokulunga kwakhe abesentshela ukuthi abezizwa bafunisisa izona lezi zinto abesethi ubaba sezulile yazi ukuthi indlela yokuyithola manje uyi-attract zelale zilezele kimi funani uNkulunkulu qala awubheke uNkulunkulu lalela uNkulunkulu. Let's look at this one. Open up Colossians 3 verse 23. What's on this one? Colossians chapter 3 verse 23. Verse 23. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo. Kwenzeni ungabe ungathi uphoqiwe. Masebenza uNkulunkulu ungathi uphoqiwe. Kube ngathi wenza nje ngoba ngisaba ukuthi uyongijezisa ungangilalela no kwenza ngenhliziyo. Amen. Kuna ngafethu. Amen. Athi asebenza uNkulunkulu nje kuthanda umsebenzi uNkulunkulu ngathi uphoqiwe wenza ngenhliziyo evumayo. Yes, inhliziyo njani? Evumayo. Ya, uthanda kwenzeni ngenhliziyo kungathi kwenzelwa inkosi ungathi nenzela inkosi cha abantu. Hayi abantu. Amen. Kumele wazi ukuthi uma usebenza
ebantwini wenzela abantu okuhle. Ungakwenzela abantu, uzokwenzela abantu. Inkosi. Uma wenzela abantu okuhle, ukhonza uNkulunkulu ngokukhonza abantu. Nakele uNkulunkulu ngokunakekela abantu. Konke enikwenzayo, nikwenze kungathi hhayi ebantwini, kodwa kuyinkosi. Wenza izinto enkosini ngokwenzela abantu, ukusenza ebantwini. Khonza uNkulunkulu ngokukhonza abantu. Uma ukhonza abantu uzokwenza, kumele lokhu ukwenze ngenhliziyo. Athanda abantu. Ungakwenza ngathi ubhuqile. Banika abantu ukuthi ngiyacasuka nje ulandele usikhona. Nika nje kodwa. Kwenza ngenhliziyo mfethu umbone ukuthi ulambele umuntu uzakuwe uzokubikela isimo kwenze awuphoqiwe. Neso mfethu. Kunjani? Ingakho lithi ena onikelayo kungabi ngani ngokuphoqa kodwa akwenze izinto. Umuntu anganikeli akanikele ngokunganga amandla akhe. Number 1. Kuthiwa ena kungabi ngani ngokuphoqa. uNkulunkulu akafuna abantu bemsebenzele okwenzela abantu okuhle ngani impoqo. Uthi kodwa ngikwenze ngani? Inhliziyo ethokozile. Kulapha ibhayibheli lakho naseCorinthians chapter 9. Uthi uma nisiza abantu basize ngani? Ngenhliziyo ethokozile. Lethe show leli verse ukuthi ena uma konke nikwenza kwenze ngenhliziyo. Amahubo lapha verse 2. 100 verse 2 nakhona ayayichaza. Amahubo 100 verse 2. Leli kade saswa ngikho leli. Saswa ngikho. La ngifuna ukukhombisa khona ukuthi uma usebenzela uNkulunkulu usebenzela ngosizi, usebenzela ngokudanga, usebenzela ukhala. Akumele abantu uma bewazi umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi mkhulu kangakanani, owenkosi enkulu kangakanani, umuntu omkhulu kangakanani. Akumele gijima uhambe ufunde le verse. Ngabe ngithi ngifuna siqale khona. Verse 2. Yeah, verse 2. Mkhonzeni uJehova ngokujabula. Manje nizwile ukuthi ngitheni mina? Ngithe ukukhonza uNkulunkulu umkhonza ngokukhonza ini? Abantu. Ngiyakhumbula ethi uJesu ena ngangilambile wangiphukula. Ngangomile wangiphuzisa. Ngangisejele ngisetolongweni ngihambele. Uthi sebeyobuza laba abangakwesokudla ngosuku lokwehlulela ukuthi sakubona nini inkosi ulambile sakuphukula. Sakubona nini womile sakuphuzisa. Sakubona nini usetolongweni usejele sakuhambela. Abesethi lokho wakwenze bantwini emhlabeni wakwenza kimi. uNkulunkulu akanasidingo, nakekela idingo likaNkulunkulu, unakekela idingo zabantu. Uma ungabanekekelanga abantu, unakekela uNkulunkulu. Uma ungabakhonzanga abantu, ungakhonza uNkulunkulu. Usekodwa ukuseba uthela uNkulunkulu. Mkhonzeni uJehova ngokujabula. Uthi uma nimkhonza uNkulunkulu nimsebenzela kwenzeni ngenjabulo. Hayi ngokudanga, hayi ngokuphoqa. Amen. Ngenhliziyo. Amen. Ngenjabulo. Sebenza uNkulunkulu akwenza ngejoy. Amen. Sebenza omkhulu kusebenza uNkulunkulu. Sebenza ukuthi noma uneyinselelo kodwa wenza ngejoy. Ngenxa yakho ukuthi noma uneyinselelo kodwa unjani? Nemvuzo. Kade ngizothi befakaza bazabona. Mina usebenza uNkulunkulu kuneyinselelo ezini. Kodwa mase ngibona abazalwane ethi uNkulunkulu ngisodakeni wangikhipha. Impilo yami yayibuka namanzi wangikhipha. Impilo yami ngase ngilutho senginhlabathi sengasahloniphekile emphakathini. Waqhamuka uNkulunkulu wangixosha. Ngiyeke ithi noma umsebenzi kaNkulunkulu uneyinselelo ezingakanani, but ungilethela injabulo sengibona impilo zabantu ishintshile. Sengibona abantu bekhululiwe befakaza, bethokozile. Ngithi nanku ngizoqhubeka nawe noma uneyinselelo ezingakanani. Amen. Ngifakaza. Usebenza omkhulu lo okumele noma uneyinselelo nobuzima omnganani uwenze ngenjabulo ngentokozo. Leka bonke abantu bawuphupha umsebenzi ngoba yiwona lapho ukuthi imisebenzi yonke yomhlaba isihlulekile kodwa masiza umsebenzi izimo zabantu ishintshe. Wena umsebenzi omkhulu kunayo yonke imisebenzi. Umsebenzi wenkosi enkulu kunawo wonke amakhosi. Wena umsebenzi ngabantu bayawuphuka kumele ngaphusho 1%. Mele ngabe umsebenzi odelelekile obukelwa phansi nohlebayo. Mele ngabe umsebenzi ohlonishwayo lo indawo yokubalekela. Uma abantu sebehambe zonke indawo bangasizakala elabe babalekela kulo msebenzi bebathola usizo. Umsebenzi okumele wenze ngani? Ngentokozo, ngekujabula.
Mkhonzeni uJehova ngokujabula yebo. uNkulunkulu mkhonze wena mfethu. Injabulo, ijoy. Nisondele ebusweni bakhe ngokuholi. Hayi uzoya enkonzweni kube ngathi ena uphoqiwe. Sekumele usho ukuthi madoda beyenza abe ngiyalova. Kwenza injabulo. Wazi ukuthi ngenkosini enkulu, umuntu ongithandayo. Amen. Baba uzohlala isithando sakho. Uyosho yazi umuntu engimthandayo, kodwa yazi uyobona nje izintaba. Nzima. Kodwa ngizoya nje yazi kodwa uma ngathola ithuba lokuthi ngingayi nje. Umuntu othanda mfethu uthi uzolokhu ufisa ngabe usukhona. Uma uNkulunkulu bafethu athi uNkulunkulu akusimuntu onolako phethe isadile. Olinde ukuthi nje uma wenza iphuthu ukushaya. uNkulunkulu uchazwe kabi. Baze basambisa abanye abantu noma bethandaza bethi sigoloza ngaze sime sihlabo nana. Ngathi ukuthi uNkulunkulu nje umuntu osiquphile. Neza, bathi umuntu osiquphile nje ukuthi ngikade ukuthi bona ubashaya ngibaphosa esihogweni. Akavezwa nje umuntu onothando omuhle osibekezelelayo elithi iBhayibheli uma kukhona abalwayo balamleni ukuze nifane nobaba wenu osezulwini ngoba unomusa phezu kwabahle nababi ukhuphilanga phezu kwabo bonke abamkhonza nabangamkhonzi. uNkulunkulu nje iBhayibheli liveze emuhle bathi nje uNkulunkulu indlela achazwe ngayo abamchazanga njengoNkulunkulu uthi uyizichotho nazonke imvula nje bayibuka ukuthi uvela uNkulunkulu uthi uyena osishayayo. Manje umjabulela kanjani uNkulunkulu njalo? Owazi ukuthi njengoba kufiwa kini babula uNkulunkulu. Njengoba abantu bedweba kanjalo bengasebenzi bethi uNkulunkulu uyazi. Uyazi ukuthi yini engenze kanjeni. uNkulunkulu yena lokudala izandla, wakudala nenyawo ngenjongo yokuthi uphumelele. Awuphumelele wena ngenxa yema-challenge omhlaba. Ngenxa ungalungiswa umhlaba. Ngenxa ukukhohlakala komhlaba. Akusiyo oyikhonza le ma-problems. Manje uzoya kuNkulunkulu owazi ukuthi uNkulunkulu ngathi akanandaba ngempilo yakho ufike kushaya imithetho nje ungawenzi 1 no 2 no 3 ebese kugada ukuthi uma wawenza uyakushaya vele uzokunqena ukuya kulo uNkulunkulu. Kodwa uyazi ukuthi uya kumuntu okuvelishayo oligugu kunayo yonke indalo yakhe. uNkulunkulu umuntu ufanele ukudlula yonke indalo. Ingakho yonke into ayidalile ayikho neyodwa umfanisa uNkulunkulu ngaphandle komuntu. Ingakho ufunde incwadi yamakho ukuthi uNkulunkulu esedale zonke izinto. Uthi uDavid uyini umuntu ubenze njani? Umnaki nendoda nomuntu ubuyikhumbula. Abesethi umuntu wamdala wabanga phansi kaNkulunkulu number 1. Abesethi 2 wamfaka umqhele enkazini number 3. Uthi wamisa ukuthi yonke imisebenzi yezandla zakhe ibe ngaphansi komuntu. Yonke imisebenzi uNkulunkulu ayidalile wamisa ukuthi ibe ngaphansi komuntu. Umuntu ubalulekile kuNkulunkulu. Abantu babengafundiswa ukuthi babalulekile kuNkulunkulu. Akekho umuntu ozoya ngokuphoqa uNkulunkulu. Bazobijabula uNkulunkulu bazo uyasithanda umuntu ongithandayo uyangibekezelela. Uyangifisa ngifisela ukuhloniphana uma ngabe ngidlelwane naye nezinto zami ezolunga. uNkulunkulu asemvezanga indlela yini ngakho abantu uNkulunkulu bamfuna. Bamcasukele uNkulunkulu. Bathi ujuyeke na uyinkosi yezimo zakho. Zalwe ngane la ikhumbazekile igqiza amanzi thu uNkulunkulu edala yakhe. uNkulunkulu wadala uAdam noEva kuphela. Abantu manje badala bazana. Ngenkathi uAdam noEva onakala uAdam onakala lezinto ezokhalweni. Sizaba thina sinezo sizoni, sineyingozi, sinezimo abantu abadala nje bazana. Amen. How can uNkulunkulu namthanda edale ingane igqiza amathe lokhu igqiza lengane idabisa abantu. Muhlanja noNkulunkulu ngakho. Indlela uNkulunkulu afundiswa ngayo lenza abantu bengamfuni. Indlela achazwe ngayo. Manje uye enkonzweni, uyosebenzela uNkulunkulu onjalo. Vele uzoyenza njani? Ungaphusha uthando. Ungaphusha ijoy. Kodwa uya umuntu wazi ukuthi uyangithanda. Ngesithandweni sami. Yobona intombi engiyithandayo. Uyawenza njani mfethu? Uyasheshisa. Hey, uzofike early. La ngithe ngizohlala khona, manje ngizohlala lapha kwakhama. Kwakhama usukuselinde batshela ukuthi. Bese shela kuqala. Umuntu wayinqamula, anqamuleke inyawo idistance uthanda, kusho uthanda. Eshela intombi unyaka wonke kugugide uthanda. Intombi imthele ngamanzi aqhubeke uthanda.
noma sengivume ngendlela engenandaba niyezwa nginandaba nje ithi bawuhamba uye esesheleni sami no kulokhu uzala iqhizini lakhe noma ibhala esitalukeni impendulo yakho boyithatha lapha esitalukeni umfana ezinjani ephushwa uthanda qhubeke lapho yonke ukwenza kwenu lithi iBhayibheli kwenzeni ngenhliziyo phushwana uthando Amen. kwenzeni ngothando phushwana uthando ngaphoqa kwenzeni ngentozo ithi nenza zonke izinto nakela abantu akwenzi usiza abantu ukukhonona khipha izinto siza nangomzalwane uyagula siza mhlawumbe umakhelwane wakho uyagula hana mali yokliniki uyayikhipha imali kodwa inhliziyo yabalisa iqinile liqonela yokugcina uyizwa ukuthi le mali ikhiphe kanzima ezafethu kwenze ngentokozo kwazi ukuthi ukwenza kwakhe Nkosi nakusilisa awuyikho into ozenzela abantu uNkulunkulu angakuvuza uma wenza njalo uyokwenza izinto uzenzela abantu njalo ngentokozo mina abantu mabendidinga mina ngathula muza ke unesidingo sokuyithula ubusiso lenta izinto iBhayibheli sibusisiwe sakhe sinjalo isiphayo samukela uma wena ngupha into uyitshela ukuthi uyabusiseka wazi ukuthi ubusiseka mina ngupha because ngenkathi ngupha ngiqone into uNkulunkulu ngakuthi iBhayibheli onakekela abampofu uqone kuba njalo uma usiza umuntu lesidingo uthethana nakubusisa ngiyalahlekela kanti mina ngiyabenefit because uNkulunkulu sizovusa abanye abantu abayokwenza okuhlekile ngakho lethi iBhayibheli give it shall be given back to you zeqishiwe abantu mabesiza abantu bayitshela ukuthi balahlekelwa kanti abazi ukuthi iBhayibheli uthumela uphumelele uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu wazi ngaleyo ndlela uzowenza ngani intokozo hayi ngokucindezela hayi ngephoqa hayi ngokubalisa hayi ngani ngokukhonona uwenza ngani yes Deuteronomy chapter 28 verse 47 Hebrew 13 verse 17 so man nivula ngifuna sheshe step man 24 travel verse 5 Deuteronomy chapter 28 verse 47 Deuteronomy chapter 28 verse 47 Hebrew 13 omunye ukhethe lesizulu ngivulela ama Hebrew 13 verse 17 28. okokuqala umsebenzi kaNkulunkulu wenza ngani intokozo okokuqala lokho hayi ngosizi hayi ngokudabuka hayi wenza ngani intokozo amen what 47 Deuteronomy yes lokhu ungamkhonzanga uJehova uNkulunkulu wakho ngokujabula lokhu ungamkhonzanga uJehova uNkulunkulu wakho ngani ngokujabula Khonze ngani? nami Khonza ngani khonza ukubalisa ukhonona uzothi ayikhonza uNkulunkulu akwenza kwamaphehlwa injabulo inhliziyo yes aphehlwa babuhlongana ngabona abantu njengoba begcwele emasontweni la abakholwa ngoba bethanda uNkulunkulu beshiswa intokozo bakholela ukungatshwa uthi nami uma sengifika umfundisi abongcwaba uphoqwe leyo nto unikela azanikele ishimali ukuze ezinjani umncwabo uyazi ukuthi uma ngingasambona enkonzweni ngeke samsiza nami manje bakhonza ngenxa yalezo izathu hayi ukuthi bakhonza ngenxa yothando ngenxa yale intokozo ngenxa yokwazi ukuthi I'm in love uzothandweni yazi uma ngasithe bafethu vele sizwele siphumule enkonzweni inyanga yonke singezi khona abangeke beyishaya kahle kodwa inhliziyo ingabithi shaya izandla Angithi mfethu kodwa khona usho ngenhliziyo Angithi mfethu
Uma ukhoza uNkulunkulu, wamkhonzelani. Lokhu ningamkhonzanga ubani uJehova uNkulunkulu wenu ngani? Intokozo nangani? Nangojabulo. Usethini? Nangokwenama kwenhliziyo ngenxa yobuningi bezimo. Nikhonza uNkulunkulu wenu ngani? Njabulo nakhona. Kumele uNkulunkulu umkhonzele injabulo. Hayi ngokujatshukela, hayi ngosizo, hayi ngehloni, hayi ngehlazo. Nikhonze nentokozo, nikhonze ngokwenani. Kumele wenze izinto uphushwa yini? Uthando, inhliziyo evumayo. Yeah, what's the was. Mthephe ilokuza ngePhilippi 13:17. Verse 17. Lalelani abaniholayo, nibathobele. Why kumele nibalalele? Why kumele nibathobele? Ngokuba balinda Ukuze leli gama lithi ngokuba. Okay, yeah. Amen. Ngokuba balinda imiphefumulo yenu Yes. njengabasaza kulandiswa ngayo. Ngayo. Ukuze bakwenze lokhu ngokujabula. Balinda ini? Imiphefumulo. Uma benilusa, belinda imiphefumulo yenu, benihola, beninakekela abantu abaniphethe. Kumele bekwenze ngokububula. Cha. Kumele bekwenze ngosizo. Cha. Kumele benze beshawe isifo senhliziyo. Kumele bekwenze ngani? Ngokujabula. Bakwenze ngokujabula. Uyithanda kakhulu ukuthi uma senza umsebenzi wakho, asiwenze with joy. Kunokuthi simsebenzele ngentokozo. Amen. Nenjabulo. Ukuze bekwenze ngani? Ngokujabula. Bangabubuli. Bangabubuli. Ngokuba lokho akunakunisiza. Akunisita kakhulu ukuthi uma simsebenzele ngokububula. Sithi umsebenzi kakhulu umsebenzi wokububula kusiwe injabulo. Kodwa umuntu umesebenza umsebenzi wakho enkosini noma government wenza ngani? Ngenjabulo. Umsebenzi kakhulu uthanda siwenze ngenjabulo, nentokozo, hayi ngempoqo, hayi ngokububula. Amen. Leso zingane Ngenjabulo. Nentokozo. Wonke umuntu osebenza enkulunkulu kumele athokoze. Uma uthi ayikusiza umuntu, siza ngentokozo. Uma ufuna umuntu ngentokozo. Leso fethu akusizi yebo ukunikela. Kodwa kanjani? Ingajabuli. Lelwe. Manje ubona ukuthi usiza umakhelwane wakho. Kodwa inhliziyo yabalisa khona. Yazi ukuthi uNkulunkulu ngeke kuvuze ngoba nomnikelo vele inhliziyo yabalisayo. uNkulunkulu kusiza ngenxa yenhliziyo yanele isenzo. uNkulunkulu akabuki isenzo, ubuka inhliziyo. uNkulunkulu akabheki isenzo somuntu, ubheka inhliziyo yomuntu. Uma nomzalwane la odingayo, mhlawumbe uyabona ukuthi ingubo yakhe ayikho right, ijakhethi yakhe ayikho right. Mhlawumbe uyabona emphakathini kunabantu abazintandane abafelokazi, ufuna ukubasiza. Basize ngenhliziyo evumayo, inhliziyo ethokozayo, inhliziyo enjalo. Ngoba uyazi ukuthi umvuzo uzoba mkhulu. Uma wazi umvuzo wento oyenza uNkulunkulu, ngeke ungayenzi lentokozo. Amen. Ngeke ungayenzi lenjabulo ngoba uyazi akwenzeka akasiyo ngalungile ukuba khohlwe emsebenzini enjalo. Emihle. Ngisho njalo iBhayibheli lithi ibani ngabagxilile abangagxiliyo nazi ukusebenza kwenu akusilize. Uma wazi ukuthi into engiyenzela uNkulunkulu ebantwini ayisilo easy, uyenza ngenjabulo ngentokozo. Yena umsebenzi uNkulunkulu umsebenzi ngani? Akumele ngabe uyakhala. Mathubizo uNkulunkulu. Mathusebenzele uNkulunkulu. Ngisho ngazibizana kumzabani nje usebenzele uNkulunkulu, usebenzele umsebenzi wakho omunye kodwa usebenzele uNkulunkulu. Kumele wazi ukuthi usebenzele umuntu oqotho, umuntu othembekile, umuntu umsebenzi wama ngawukhohlwa. Umuntu umsebenzi wama uvuza ngawo kulentizwe naphakade. Umsebenzi uyowenza ngani bafethu? Njabulo. Fisa ngabusengeke ubabazana singamsebenzele uNkulunkulu. Jona ngibona nje ngiyala bafethu, ngiyaphoqa umsebenzi uNkulunkulu, ngiyajabula, ngiyathanda. Passion yami into engijabulelayo, into engiyithandayo. Ngoba ngilapha mfethu umnandi. Angisebenzeli ngempoqo. Ngisebenzeli ngokusiza, ngisebenzeli sengenzela ukuthi abangijezisi phakathi ukuthi ngumlalelayo. Ngikwenza for inhliziyo enothando. Inhliziyo ethokozile. Inhliziyo ejabulayo. Amen. Because ngiyabathanda abantu. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Futhi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongivuza. Futhi ngiyazi ukuthi ngisebenzela into ongakhohlwa imisebenzi yami. UNkulunkulu usebenzela umuntu imisebenzi yami oyenza imivuzo yakho ibe phakathi. Usebenzela umuntu ongakhohlwa ngokuthi ukwenzela abantu. Usebenzela umuntu ozongivuza. Kumele uNkulunkulu simsebenzele ngani? 1. 2. Sesiyavala. Simsebenzele isibindi.
kumele umsebenzele uNkulunkulu umsebenzele ngokwesaba. Uthi njalo manje ngaphambi kwabantu ngishumele ngiyasaba. Njalo manje usebenzele uNkulunkulu ngiyasaba. Umsebenzi womuntu omkhulu okumele ngabe uyahlonipheka kuligugu omkhulu kunabo bonke. Kumele ngabe uma usebenza wazi ukuthi privilege. Amen. Sebenzele uNkulunkulu kumele uthathe nje privilege ngoba uqashwe inkosi enkulu ikunika umsebenzi wabo wenziwe uNkulunkulu uthi amenze lawo. Kumele wazi ukuthi ukhethelekile uNkulunkulu. Uma wenza lo msebenzi kumele wenze ngokwesaba. Kumele wenze ukuthi privilege kumele wenze boldness. Amen. Uma ngasethiwa bekumele kumgovernment lapha bese kugovernment ngabekho akufonele nje umzamo ngicela ngibele endaweni ethile. Uma ngilimile yaphana ngizoma ngokwesaba namazoba ngepolitics ngazi ukuthi ngisifundeni somunye umuntu. Ukwesaba kumele kusuke ngoba uyazi ukuthi umele uNkulunkulu. Umesifundeni sikaNkulunkulu represent uNkulunkulu. Uphethe igama kaNkulunkulu. Abantu bazobona uNkulunkulu kuwe. Amen. Belo kwesaba kungabe bikho ube bold. Akumele ngakushumela ngokwesaba. Kumele ukusebenzela uNkulunkulu ngokwesaba. Abanye baze besho bethina kumele uyesabe le ndawo. Lutho akumele uyesabe le ndawo. Le ndawo kumele uze kuye ngani bazalwane ngentokozo nangani nangesibindi ngoba wazi ama benefits akhona. Wazi umuntu ommeli ukuthi umkhulu wazi ukuthi lo msebenzi unjani. Yezwa. Amen. Kumele ube nefiye umzosebenzela uNkulunkulu. Kumele 1 ube nentokozo, 2 ube nani boldness, isibindi awufuni. Futhi incwadi yezenzo 4:3. Mfundile ukugcina lesisebe. Incwadi yezenzo chapter 4:3. Omunye ngivulele incwadi Izaga 28:1. Ngivulele ngisheshe ukuthi singabambezane. So funda verse 3, Zenzo 4:3. Yeah. Babafaka etilongweni kwaze kwasa ngokuba kwasekuhlwini. Kepha Chapter bani ufuna? chapter 4 verse 3. Yeah, qhubeka. Kepha abaningi kwabezwayo izwi bakholwa. Umumo wamadoda waba kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. Kwathi ngangomuso kwabuthana eJerusalem ababusi namalunga nababhali babo. No Enas umpristi omkhulu, no Caiaphas, no Johane, no Alexandru, nabo bonke abendlu yobupristi omkhulu. Babamisa phakathi kwabo, bababuza bathi, lokho nikwenze ngamapha amandla nangaliphi igunya na? Khona uPetru verse 8 egcwele umoya ongcwele wathi kubo, nina babusi bezizwe namalunga. Wakusho ngani? Egcwele umoya. Ngiyamkhumbula ukuthi uPetru bekade saba. Yeah. Waze waphika uJesu. Wamphika ngani? Kathathu. Yini wayemphika? Wesaba Isaba ukuthi bazombulala. sebebamba uJesu nami bazongibamba bembulala. Wesaba wamphika waphela. Kathathu. Kodwa segcwele umoya ongcwele. Laba abantu ababulala uJesu wayesaba kuthiwa wasukuma egcwele umoya ongcwele wathi nina babusi ayikhuluma boldness speed. Ingakho ethi uNkulunkulu ekhuluma nobani? NoJeremiya. Ethi Jeremiya laba bantu uthuma kuba nenhliziyo ezinkulu, uthuma abantu abanenhliziyo ezinkulu kodwa ungabesabi. Ngizolana nawe. Ethi ngiyokupha ubuso obuqinile njengobani? Ubuso obuqinile njengobungonyama. Uma uphakathi kwabo nobazi ukuthi banenhliziyo ezinkulu. Nezenjani? Kumele ube nespeed. Yes. Amen. Bold. Umsebenzi abantu. Unkulunkulu ube nespeed. Amen. Abantu ngeke bethembele ekusebenzeleni kwakho uNkulunkulu uma uzomsebenzela ngani? Ngokwesaba. Bazalwane uNkulunkulu usaba. Nathi siyafuna. Lelo umsebenzi ubona kahle. Lento emukelo sibantwana athembele kuyo into ebold, into eqinile. Nesiphiwo lakhona lapho. Uma yazi ukuthi into oyisebenzelayo or into oyenzayo, into ebalekile yigugu, into ephasiswe nebhekwa amazulu. Nawe uyisebenza nesiphiwo. Ungayisebenza. Ngesebenza isibindi. Ngingayisebenza. Sebenza ngesibindi wazi ukuthi lento engiphethe ishintsha impilo zabantu. Uma ngayikhuluma abantu bayimukela izinto zonke ngisho ziyenzeka. Lena uyenza isibindi.
yenza ngesibindi. Awubuza. Wazi usebenzela umuntu omkhulu, umuntu othembekile, umuntu ozogcwalisa zonke iy'thembiso, uyenza ngesibindi. Yeso mfethu. Amen. Yes, godliness. 1, usebenzele ngejoy. 2, usebenzele ngani? Sibindi. Wazi? Siqhubeka verse 9. Nxa sibuzwa namuhla ngumsebenzi omuhle. Esibhalo. Verse 9. Okay. Noma sifunda verse 13. Funda. Verse 13. Kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohn. Babona ini? Isibindi. Basibona indlela ekhuluma ngayo. Uqala bekade ekhuluma ngokwesaba. Angimazi mina uJesu, angimazi mina uJesu. Manje bakubona esuku. Yeah. Lo Jesu enambulala. uNkulunkulu menzile ini? Inkosi. Amen. Nambulala ngenhliziyo ezimbi. Nambulala olungileyo. Wathi uma bebona isibindi sakhe basebenza njani? Baqonda ukuthi bangabantu abangafundile akafundile lo muntu kodwa indlela umeseme ngayo uma ngesibindi bamangala babazi ukuthi kade benoJesu. Amen. boldness speed wathi uma bebona isibindi sakhe. Amen. Petro kade saba ebona kwesaba manje bambona uma ngesibindi ukhuluma izwi kaNkulunkulu ngesibindi. Amen. Yeah. Kumele umsebenzele uNkulunkulu 1 umsebenzele ngenjabulo 2 umsebenzele ngani? Isibindi. Ngesibindi. Ukhona bevule incwadi yeZakha 28 verse 1. 28 verse 1. Verse 1. Ababi bayabaleka noma Babalekelani?